Nice. Cha, namhlanje ngathi uJesu uyabuya. Hlala phansi mfana, siphuze utshwala. Mina nenceku samathe nolimi. Khuleka, kuseza nenyama. Hayi cha, ngempela ngeke, uJesu uyabuya. Ha, ngathi kuphela inyanga. Hayi wena mfundisi, plus abafazi usubathathe bonke. Ave uzenza smart, sekumele ngikope. And unokwenza ngathi umthetho wasesontweni, futhi nginokubona uqoka umNazaretha omhlophe. Ngisuke ngifune esontweni bakhokhe, futhi zonke inkinga zabo bazikhohlwe. Awu, kodwa kusasa still inkinga ibuya zonke. Noma kubheda, kodwa acte ngathi simo sikhokhe. Wa wena uyitshela ukuthi usile. Hayi kodwa sibonga uNkulunkulu, ikhona kodwa uliphiwe. Ah my boy, mina ngwakamkhizi, wonke lo mhlaba uphethwa abakamkhizi. Avenzenza ke izinto ey'phethe umhlaba ngokuvova nje, mavovo lobu butshwala. Hehe, cela wehlise ukuphapha, awuphuze utshwala, iyeza nenyama. Kazini namhlanje waye ungiphatha kahle? Hawu phela mfanami, wena kuthanda kabi. Ungithanda kabi? Ya, ngikuthanda kabi. Awungithandi kahle. Awu, ngikuthanda layi. Ngiyadlala nciki yami, uyazi nawe ngikukhonzile. Ngazi kahle mfana wami, namfana ngikukhonzile. Mfundisi, yini inkomo ngesiNgisi? Cow, yini mfana, wadipha? Aha, bengithi uzosho enye inkomo. Mfana, sengimdala, sengikhulile ngokomqondo. And nami sengikhulile, ngisaphuze ngathi ngiyahlanya. Kushoda uthola umuntu akuchitha isifutha, uzophaphama. Plus abafazi usubathathe bonke. Ave uzenza smart, sekumele ngikope. And unokwenza ngathi umthetho wasesontweni, futhi nginokubona uqoka umNazaretha omhlophe. Ngisuke ngifune esontweni bakhokhe, futhi zonke inkinga zabo bazikhohlwe. Awu kodwa kusasa still inkinga ibuya zonke. Noma kubheda, kodwa acte ngathi simo sikhokhe. Yazi ngisadlala ibhola ngakuphuma unumber 2. Ngisho esikoleni ngangiphuma unumber 2. Ongikhombisa itoilet, ngifuna ukushaya unumber 2. Westernize. Yeah. Wakwayibhema i-super glue. Hayi ke, uma ungafuni phela ngizovele ngiyibhoshele. Kuzonuka indlu yakho, mina ngizobe ngiyibholele. Susuzile, suqala ukudaka, usuphuzile. Uyazi phela mfundisi, kunengane ngifuna ukuyishaya. Cela ungiboleka indlu, kuzoba isikhashana. No, indlu ayibolekisi, njengotshwala etavern, ubhiya ukweletisi. Okay, ngizoya ekhaya bese ngiyothatha amashidi. Ukulala nentombi yakho embhedeni wami, loyo shidi. Awu, yazi bengithi sesabangani. Sabangani nge-bearings, hhayi ngokulala la. Mfundiswe imanga, ngishaya ngo-10 number. Iyiphi yona leyo ngane? Mhlawumbe izobe ilele la. Hayi, ngisho uzanele. Hawu, mina u-Anele. Usushaya u-Anele, angivele ngiculele. Awe makasidudu. Ave. Usidudu namabele. Wenza. Akasafu. Awe ma. Sidlala uginqigoqo. Washa. Ngelinye Wenzani? washiphele Awe. esontweni. Kwenzakalani? Kwanqanqazela. Qhubeka phela. Hayibo, kwanqanqazela. Kwais. Ngithi qhubeka phela. Kwanqanqazela. Iphela lapho yini? Kwanqanqazela. Yini nqanqazelana? Kwanqanqazela intshebe kaSathane. Oh, nice mfanami.